Sanibonani bazalwane emakhaya. Nikhuluma noThandazo Mtungwa eJohannesburg, Soweto. Ngihlala eZola. Ngizobonga kakhulu kulaba abasubscribile. Ipage lethu liyakhula. Siyabonga kakhulu. And then nalaba abaqala ukulibona leli page, siyacela ukuthi basi-subscribele, ba-share and then bese baya-like. Namhlanje ke sizokhuluma ngamagama. Amagama wethu lawa esibizwa ngawo. Siyazi ukuthi abazali bethu qala babetha abantwana babo ngamagama aseBhayibhelini. Joel, Simon, David, amagama aphuma eBhayibhelini. Okay. Kwaphinda futhi kwaba nalento yokuthi amagama wethu wesiZulu onomthandazo laba. Abelungu babengakwazi ukulibiza igama elide njengaleli likaNomthandazo. Bese bona belungu bakwetha igama. Amanye amagama wesilungu afika kanjalo, especially kubazali bethu. Manje ke thina ngokulebele kuhamba izikhathi izinto ziyashintsha. Manje kuthe mase kufika kithi sabona ukuthi umsebenzi wegama lesilungu awukho. Abelungu kufanele bafunde ukubiza amagama ethu. Igama maluno Nomthandazo, umlungu kufanele alibize gelekeqe igama lonke ngoba thina waba amagama siyawabiza. Bese namagama esilungu. Qala kwethiwa amagama abe-2. Abantu abamhlophe baze bathi is a Christian name. Leli lasekhaya lingafuneki, kufuneke leli lesilungu kuthiwe i-Christian name. Thina sakhula sathi igama lesikolo. Saba engineers, izinto esingazazi ukuthi zisho ukuthini. Kwadinga ukuthi size sihambe siyifune ukuthi zisho ukuthini. Manje ke namhlanje ke sizoxoxa ke ngamagama ukuthi ke enzani ke mase wafikile ezimpilweni zethu. Okay. Kukhona amagama amabi, kukhona amagama amahle. Sizogxila la emagameni amabi. Sizogxila la emagameni amabi ethiwa abantwana. Kunabantwana abethiwa amagama ngesehlakalo esithize. Uthola ukuswakala ukuthi kulowo mndeni kwakuvela izifo. Mhlambe onyakeni oyi-1 kwafiwa kaningi kulowo nyaka loyo, kulowo mndeni. Mhlambe kwangcwatshwa abantu baze baba u3, baze baba u4. Kanti ngaleso sikhathi leso sokufa kwalabantu kukhona umuntu okhulelwe, uyazalwa ke umntwana kule bobubhizi bokufa nokungcwatshwa. Bese ethi mesekezalwa bese kuthiwa umkhosi wokufa. Yabona ukuthi umntwana wetheke igama ngesehlakalo sokufa. Kanti bekungangcono kuthiwe nje umntwana unomkhosi kuphela. Lingabi ne-extension ukuthi umkhosi wokufa ngoba kwakufiwa. Lento leyo iyenza ukuthi ikudonsa ukufa ngempela kuye lo mntwana ngoba wethiwa ngaleso sehlakalo. Utholisakala ukuthi umntwana entombazana ethiwe nje abantu bakudala babewetha impela amagama. Mhlambe kuthiwe untombembi. Kuzoba nento eziningi ezimbi azozenza lo muntu. Umntwana uyaphikwa kubo. Ethiwe umntwana ngegama lokuphikwa. Ayibi inhle lonto leyo ngoba ayiphelele ekuthanini wethiwa ngoba kwakwenze njani. Ibeke bese yenzani? Iyenzeke leyo nto leyo empilweni yakhe. Bese kuthiwa ulandele igama lakhe. Into ithi mayenzeke ithi hawu kodwa ke igama lakhe
mhlambe kwakhulunywa kakhulu umntwana ethiwe ngeinkulumo. Bese kuba khona ke lokhu kokuthi ke umntwana ngokujabula ke manje ethiwe umntwana ngomkhulu wala ekhaya. Athi meke shona ethi meke vela umntwana bese kukhunjulwa lo mkhulu wala ekhaya owashona, mhlambe owaye umuntu owayelungile, ebese uthi ke umntwana mawumthola uthi ngathi ngametha ngobaba. Wethu umntwana ngegama lika baba wakho noma lika mama wakho noma lika gogo wakho noma ngabe likabani nje wala ekhaya owahamba emhlabeni. Phelele lapho. Akuthanda ukuthi ke lawo magama abese ayahlupha, ngoba bese kuba khona ukuthi kufanele liyothengwa igama lomntwana ngoba sowumethile. Lo muntu omethe ngayo usemncamathele, sekufanele lithengwe ke ligama. Nayibona? Ukwetha umntwana ngomuntu ongasekho uyaye kube yinkinga kakhulu. Abanye ke bametha umntwana ngesibongo. Akwethe umntwana ngesibongo, athi umntwana meke vela mhlambe kuthiwe uZamantumwa. Yonke lento yala eMantungweni kuyomela ukuthi yolungiswa uye. Ncamatheleke. Maye mina bengithi ngakuhle umntwana mevela ethiwe igama elihle elizomdonsela ubuhle empilweni yakhe noma igama elingenancazelo. Igama nje elinjengabo Nonhlanhla. Niyabona lamagama lawa abona Nomthandazo. Nomthandazo. Sibusiso. Ngizathi bani na futhi elinye. Kunalamagama lawa uthi masowethile sekufanele uyoba umprofeti. Likulandele igama uyothandaza ungazange ube umuntu bowuzothandaza. Likulandele igama. Unomthandaza ngithi. Kufanele ukuthi ukhonze. Kufanele ukuthi uthandaze. Thandazela abantu, uyalala uyavuka usemthandazweni. Okuyinto enhle ke kodwa ube uthandazile. Amagama anjengabo Samkelisiwe, amagama amahle ngoba lo muntu kuba ngathi umfisela ukuthi amkele izinto zingamdluli, amkele ojabulile kanje, oSipho. Noma ke igama elingenancazelo, igama elinjengoMelba, amagama nje ongeke ukuchaza ukuthi lisho ukuthini leli gama, kodwa igama elihle. Akufuneki abantwana mebethiwe amagama, bethiwe amagama azodonsa izimpi, ikhalo, ukuhlupheka empilweni zabo, ngoba ayathanda lamagama lawo ukuthi abalandele. Kufana namagama amagama adumazayo. Lidumaze nje igama. Umuntu athi mawuthi umbuza igama uthi kutshela igama uthi hawu. Angithi ke la emagameni masibuyela le movie eBhayibhelini. uNkulunkulu wathi mekeqala etha umuntu igama, etha uAdam. Wametha ngoba embona ukuthi umuntu, wenza umuntu, wathi uAdam ngoba umuntu. Wasamenzela umlingani wakhe uEva. Wathi ukuphila. Uniyabona ukuthi kusuka kuNkulunkulu umuntu bekethi meke muphi igama, wamupha ngokuthi linencazelo enhle. uAdam umuntu, uEva ukuphila. Yingakho akwazi ukuthi athwala umuntu amlethe emhlabeni, waba umama wethu sonke uEva. Manje ake sikubhekeni lokhu koketha abantwana amagama. Kahle kahle indaba yethu ila ekuthanini amagama abantu abangasekho emhlabeni siwagweme bazalwane. Siwagweme uwazi ukuthi uma umntwana umupha igama noma umupha isibongo kube igama lakhe, uwazi ukuthi indaba yakho uzoyimela.
ngoba ihambe bese yamhlupha umntwana njengoba sikhulumile nangeyibongo negama nalo linjalo. Kukhona umntwana wakaKhumalo athi makavela kuthiwa umzilikazi kaMashobane. Wayenjani umzilikazi? Umzilikazi enze lezi zinto ezazenziwa umzilikazi, noma ngabe wayeyiqhawe uzoba yili iqhawe, noma ngabe wayeyigwala uzoba nabo lobo bugwala lo. Manje kufuna ukuthi sihambe siqaphele emagameni masethu abantwana. Saphuma kudala emagameni wokwetha abantwana ngamagama wesingisi. Abantwana abatholwa yithi, abantwana abazalwe from ngabo 1990 asibapha amagama esilungu. Kungekho ububi ekupheni umntwana igama lesilungu. Abukho ububi. Mina nje elami igama lesilungu lihle kabi. Ngo-ingenious mina. Igama elichaza ukuhlakanipha. Uchwepheshe. Okuyigama elihle. Nami engangalithandi ngikhula, kodwa ngathi mangithola i-explanation yakhona ngabona ukuthi igama leli. Manje ufuna ukuthi igama lakho uma unalo bese liyakulandela. Ungethi umntwana igama uthi uNomabhadi. Azomlandela amabhadi, uzoba namabhadi. Manje masiqapheleni la ekupheni abantu amagama ngoba amagama anomoya, anespirit. Umntwana umethe isibongo, igama lakhe kube isibongo sakhe. Ehlupheke umntwana. Kanti sekufanele uthwala umthwalo. Waleli kubo uyamthwesa wena. Noma ngabe kwakuzothwala umunye kodwa naye seke nayo lo share yokuthwala. Ngoba unikezwe leli gama. Ngicela ukuthi sime la namhlanje. Amen.